Nenza ngani? Kusho kuyintombazanyana sefuna ukusibandakanya othandweni. Asingiyibona inde kakhulu inyathuko ekholelwa kwaThandana nenza ngani. Ukuba nithole amaqonda nabanithanda ngokweqiniso ngamathandana kuye kube khona ungathembani. Okunye niyafihlelana amanga niyaqambelana kodwa phambi kwabantu nithi niyathandana. Nenza ngani? Ukuba baniboneni bahle ngaphandle kanti ngaphakathi nenhliziyo izophala. Wena wenza ngani? Ukuba ukwazi ukumnika ithuba benhliziyo yakho imanqebanqeba iphulelo wayithela ukuthanda. Wenza isithembiso wamthemba wamnika inhliziyo yakho maqedwe wayiphula. Ukhala kuyangehlula bheka ngophela ngaphakathi. Asisithandwa uwena wedwa enhliziyweni yami eqamba amanga ngiqinisile usilile uqamba amanga. Kusekumfanyana mina ningalokuthi ngibhece ngoba nginyama ngayidlala. Mina amanga ngawafice khona emhlabeni ihlezeka ngiwaqamba amanga.